Ngicabanga ukuthi nje mhlawumbe enye indlela yokuthi lo msebenzi ongakwenziwe buse ufakwa unyawo ledata. Ngoba ngisho ukuthi umunye ukukhuluma enye into ubengekho kade kuhlelwa inhlelo zokuthi kuzokwenziwa lani kuzokwenzeka kanjani. Ziqhamuka kumuntu obenga kusiyona ingxenye yokuhlela ubengazi ukuthi kuzokwenzeka lani. Uyikhulumela nje umbono wakhe ngesimphikiseke because bonke abantu bavumile ukukhuluma kodwa engingakusho ukuthi ngike ngabona nje indawana encane ekuthiwa khona imali eqoqwa abaculi iye kanjani kumathole yabizwa ngesoso. Angikhumbuli kuloma meeting bengihamba mina nefamily nabesihle nabo beyikhuluma ngemali yesoso. Cha angikhumbuli angifuni ukungena ke uyazi yena into ukuthi ayikazi bekhona imali yesoso eqoqwa abaculi. 2 abantu abacelile ukuthi sibenzele umsebenzi ababona abaqashile hlana kwifamily ukuthi nanga umngcwabe sithi uzosenzela ngokuvumelana ukuthi na ibona abaculi. So uhlelo lethu thina singamathole besilenza nabaculi sihlibambisana nefamily akukho la liphume khona eceleni. Khumbula kunenkomo ebehambise ekhaya amagross ebehambise ekhaya akekho wakhuluma ngalona. So ngicabanga ukuthi nje lento ibhekiswe kubantu abathile bebenza lo msebenzi omkhulu kangaka kube sengathi khona into errong abayenzile. Okunye uma ukhuluma ngo230 awuzange kube umncabo kaGupta eyedwa. Yabona njengoba sengikhuluma lokho eyedwa nje awuzange unele umncaba Gupta ube ngaphezulu kwalokho because kuningi okwenzekwe that abakhuluma abangazi bekwenziwani khona. Khumbula umncaba kaGupta ubunamatende awu3 unane catering ngaphakathi uhle bese ngekutolo seplastic lapha nemsingi wonke lemncaba esiyenza bungekho wonke amatende bedecorative efakiwe ukufaka ideck ku15 by 30 you pay about 30,000 ngikhuluma nje ngokudecorate. Uma ulethe ifurniture le yasematholo uzokho 150 ifurniture nje itulo lezi ngoba itulo zaphesheya kusona uplastic lwana. Ukuletha ithende lilodwa lizoba 100 and something because sikhuluma ngama-marquee sikhuluma ngamatende sikhuluma ngama-marquee aluminium marquee. So ke isound nestage esingakayana kodwa uNkulunkulu wami tata yikho ngisho ngithi ungazi khona kuyakwenza ngendlala westage lo yana sound engakaya ungazi khona kuyangizweni ugcina usophawula ngento ebengakufuni. Okunye ke ngiphawula ngoba bengikhona ekushaya kufanele ngabe ngiyaphawula because on if umndeni wakadlamini nabaciko ethi nala ebezona ngikhawenzanga ngiyophendula ngisho ngithi mhlawumbe kwenzakaleni kodwa bekhona ubonile senze nokungaphezulu kwaba kanjani ebesikuthembisile. Hayi qedile ngethole mfokanana. Hayi impela ke kunjalo nje babunala ke sesibheka manje ke into ezinhle ke ezisazokwenzeka kumathole funerals ke siyazi ke ngenyanga ezayo yani kuba ke eminyaka yamashumi eminyaka yamashumi 20 yonke nkosiyamba kwethu akutshele nkosiyami ngalo waiting period lona. Ngicabanga ukuthi ubonile emsinga ukuthi iexperience ka20 years uyibonile siyivezile emsinga. So masikhuluma ngo20 years nje asikhuluma ngeinamba ukuthi saphosela sisebenzile safika la sikhona. So kusuka ke ngonyanga ngezayo nge1 so besivula ibranch entsha eke lapha neMnambithi. So ke wonke umphakathi noma kuma customer afuna uzojoin umathole sicela ukuthi ababuthelane bonke basondele because ngekusuka nge1 sizobe sine no waiting period. Uma ujoin uzobujoina namhlanje ukhokhela 2 months bese uba imember ephelele kodwa senze uphathe wonke ama document akho. Uma ukuthi nje unothatha unosithandwa nobabheka ufuna ubaphathe wonke ama copies abo uzovula ifile yakho bese uphinde uthola icopy esho proof ukuthi nansi membership yakho ubafakile abantu bakho ube nelist yakho. Bese siphinda sisho ukuthi sishilo ke sathi iviki lokuqala so evini lokuqala kuba elesine sobe siwinisa ngemoto wonke umuntu ozobe sejoinile imembers semathole uzobe ngenela umncintiswano wokuwina imoto. Ngiyibonile ke sema siyifaka into zakhona zonke yathi 400 and something so iyodwa so izobe zu4 lezi moto izobe win so izowina so abanye amazwe $500,000 le moto kahle hle ngiyakutshela nje $500,000 ukusho ukuthi amathola spend more than 2 million ukuthenga imoto ezo4 imoto ezo4 izowina isonto nesonto ezobe win isonto nesonto kuwoza nabangani bakho la emsazweni uKhosi FM uyayizindaba sithando adlala hayi lalela ke hayi ngisakaza ukulinda ufike bo September uyawazi lo mugo uthandwa abantu lapha ku Facebook bethi hey asidlala ungabisashi basuke bekhuluma asidlala